Mfo amacingwane njengoba uyisiqhaga kangaka nkabe yama awungakhele phela nami lesigubho sisebenzisayo ushaya ngazo le zinsizwa lezo uyishaya nami ngizokwazi ukuthi ngishaya abanye. Mfana ngeke ulunge lapha yabona lesi sigubho eyisinzima kakhulu. Yabona lesi sigubho ngithake kakhulu lapha. Kungafanele uthole amafutha enhlwathi nomgogodla wayo. Hawu. Ngiyithola lapho kodwa leyo nto ngabe yami. Uthole ikhanda lemamba ehlaza nemnyama. Ha. Uthole amafutha ibhubesi nomhlenga wayo. Awu uyolibanje lo bane ibhubesi. Ngizwe ukuthi ngithini? Hey. Uzobeke lapho bese uthola amathuna engathi ungathola amathuna abantu ababeyiziqhwaga. Ha, ubuthakathi phela lokho. Ani siyathaka la. Ngifuna ukuthi ube yilento engiyiyo. Uma ufuna uba lento engiyiyo. Oh. Uyabona mina esami ngahamba ngayilibya ngawulanda inhlabathi yengcoba kaGadafi. Ay lutho cha lutho ngabe yami wayininike liva wena owafika nini lapho amanga nje. Hayi ne. Cha kodwa amanga lawo ngabe. Ngiyayeka ke. Ngiyadlala hayi qhubeka phela ngiyayisholo nami ngiyadlala. Bakho mfana lithi ukuthi ngempela uzobe uziqhaga kangaka ngempela. Wathatha phi lamandla kangaka? Uzothola mina ngahamba ngathaka ngiyithuna kaGadafi ngizwa ngithini? Ngahamba ngawufuna inhlabathi eyengcwaba kabani kaSaddam. Ngabuya ngafunani inhlabathi yasolwandle la kwaphoswa khona uBin Laden. Ngiyabona impela lawo. Ayiqhoka zonke. Okugcina ngaya la eZimbabwe ngolanda inhlabathi yethuna likaMgabe. Ngizwe ukuthi ngithini indoda eyinenkani. Ngoba nginenkani nje nami. Hayi ngiyabona nami ngawe yami hayi impela ayishuthi wasebenza ngempela. Mayibuka phela awungichazela phela mfethu lo lekhambi lakho lisebenzisayo lokuthi uma mhlawumbe umfana ezama ukushela intombi yakho la ku Facebook yayo wenze njani ngabe yami nami ngisiza. Hayi ke lapho ukhuluma ngalilumbu balithanda kakhulu. Khona kade bezolilanda nje kuseni ubabonile shenge. Hayi ngibabonile obe besolandelwana. Uyabona leli lumbu leli indoda la ku social media. Yabona indoda mayishela umfazi wakho mhlambe imshela ku WhatsApp or ku Facebook la ku social media. Ngikwenzela lona umuntu oshela umfazi wakho uvuvukala izandla ziqala ivuvukale bese ziba buhlaza emveni kwalokho siqhuma impethu siyabona. Hayibo ilumbu enginalo angidlali kanjalo. Hayi kodwa ngabe mina nzima. Angidlali kanjalo Ngoba ayinzima. Manje ngoba nje uyinkabe eqine kanje edume kanjena nje nasendaweni wathi WhatsApp kahle ngabe yami ngoba angazi kahle. Uyabona ke mina ukuthwasa mina ngithwasanga mina ngaqopha umlando mina. Ngangizwa ukuthi ngithini? Hey. Ngaqopha umlando mina. Ngangilo ngiphupha amanzi ngibonisa amanzi. Lapho ngaqopha khona umlando mina. Ngahamba unedama elingala imvuzana eGreatham. Ngiyalibona le dama elikhulu impela leli ngiyalibona. Ilapho mina ngaqopha umlando mina ngaphuma imoto ihamba. Ngaphoseka phakathi. Hayibo ngiyakutshela. Ngahlala mina emanzini inyanga eziyisithupha. Ngiphumeke kwa7 la ngaphuma khona ngaphuma kwaphepha kuzindlu. Hayibo sengiphuma la inkanyaba ngaphuma kwaphepha kuzindlu. Kwakhala uyabona lapha kwakhala uMabalenga. Wafika qathatha uMabalenga mfoko kaNtombela. Ngihamba no 3 seconds lezo yibonela.